sizothi alohlangano ngehlanga emndenini nasemphakathini nasemandleni kodwa-ke nje besoduduza wonke umphakathi bese sithokozela-ke nempilo kaComrade uNtshiko ngoba indoda enamagalelo amaningi ewenzile amahle emphakathini kusukela kwezemidlalo kuze kuyofika kwezokuthuthukiswa komphakathi kwamasipala kuze kuyofika ekwakhiweni kwezakhiwo ze-ANC Youth League, ukulwela intuthuko yabantu abasha kuze kuyofika ezingeni lasesontweni lenkonzo yabapostoli abayi12 la bekade usihlalo wabantu abasha khona. Kuningi esikufundile kuyena okuhle nesicabanga ukuthi baningi futhi nabangafunda kuyena okuhle, nanokuthi ukuba khona kwabantu abaningi kangaka kukhombisa ukuthi ubethinta imiphefumulo yabantu abaningi.